ophambi kwenu uSinewa kaNtuli eNkandla. Ngizozama ukukhuluma ngosicebi noma ngingazi ukuthi ngizothini. uSicebi ukholeliwe kakhulu ezwini lami nasekhonweni lami. uSicebi ngisebenze naye iminyaka ewu4, sineyingoma eziwu8, sineyingoma eziwu6 eyinamamiliyoni. uSicebi ngisebenzile naye kakhulu. Sisebenza ngokubambisana nangokuthanda umsebenzi wethu kwaze wafika ekugcineni. uSicebi bengingagcini ngokuthi siyasebenza kuphela, kodwa mina naye besiwusisi nobhuti ngokuthi sizalwa kangubane sobabili. Ukusebenza kwami noSicebi kungifake ezintweni eziningi. Mina ngikwaze ukusebenza emcimbini emikhulu, ngicula ulive okungeyona into elula. Ngiqale lokho ukwenza ngoSicebi, kodwa manje ngeke